namhlanje ngifuna ukukhuluma ngabantu abangongikhulume nabantu abanezingane ngaphandle kodwa bangazoni, abanezingane zabo ezizalwe yibo kodwa bangazoni. Ufuna ukuthi namhlanje ezinye zezinto ubona ubambezeleka impumelelo kanti khala abantwana bakho, khala igazi lakho, and uNkulunkulu akakwazi ukwethemba ngezinto eziyaphambili kodwa kube ngemuva kukhona abantu abakhalela empilweni. Ungavumi ukuthi kube khona inyembezi eziphumayo ngenxa yakho. Ingakho ngizothi namhlanje ake yime kule game kumadoda angafuni ukondla abantwana bakho, ukuthi wabathola ungashadile nalo mama wayo kodwa mondla umntwana wakho umntwana wakho. Ayime le game yokungazondla ingane ngoba njengoba ikhula udala inhliziyo ebuhlungu kuzo. Namhlanje sibanjwe inkunzi kanti ingane isikhulile izama ukhipha ipain engaphakathi. Mayibona umuntu wesilisa icabanga into engayibulala, icabanga into engayiphuca izinto ngoba yithola ngemnganeni bazo ngoba uyisakazanga inani. Onke amadoda anezingane ngaphandle ayizalile noma ngabe ngashadile, qoqa izingane zakho, uqoqa igazi lakho, uzondla izingane zakho. Lezi ingane namhlanje usagijima kungenzeka ukuthi kusasa izona ezojika, lezo oyithanda uhlezi nazo kube izona ezikubangela iBP kodwa lezo wayithola ngaphandle mawayinaka izona ezokuthatha zikubeke phezulu. Ngamanye amagama ngikhuluma nabantu besilisa bonke ukuthi ake sifane nenyoni ngoba inyoni ukhozi ngiyalithanda, ukhozi lwesifazane alwethembi ukhozi lwendoda uma ngakaze luluprove ukuthi luyicommittile yina. Uma ukhozi lwesifazane kufika olwendoda luzopropose luthi okay ngiyaluza udaba lwakho kodwa ke sindize siye phezulu, ukhozi luyaliza luyaphezulu luphethuthi ukuthi makuphezulu phakathi nendawo lulidedela uthi luphinde liqhubeke nolwendoda lukhuphuke kuyothi sebekukhuphuke bese luthi gijima uyobamba lo luyathe ngiludedele lungakafiki phansi. Ucheck icommitment endodeni lolu lwendoda ukuze luthole uthando lolesifazane fanele lwenze sure ukuthi luchuza ngawo wonke amandla ukuyobamba uthi lungakafiki phansi ngoba lulifundisa ukuthi uma sesinabantwana uyokwazi ukubavikela sebesengozini. So ngesikhathi befundisa abantwana babo ukhozi ukundiza olwendoda yilona okufanele mase lihlakaze isidleko lesifazane, yilona okufanele olwendoda abantwana bengakakwazi ukuvula amaphiko lokhu libalandela kwenza ukuthi mabekhathala lungene ngaphansi lubahlalise phezulu kwamaphiko abo. Olwesifazane ukhozi alulwethembo lwendoda malihlulekile ukubamba uthi from the beginning. Ngamanye amagama imistake eyenziwa abantu besifazane bathemba bazicommit bengathembanga inyoni ziyathemba kuqala before zizicommit. Inkinga yabantu besifazane baze bazalingane bazalela abantu abangekho responsible ngoba baqale ngokwethemba bengayibonanga icommitment yendoda. Inyoni mayihlala egatsheni ayethembi igatsha kodwa ithemba amaphiko. Inga yabantu besifazane mayeze endodeni ufike athembe indoda angawathembi amaphiko akhe kuthi ngamhlazane kuphuka igatsha ebese ehamba ekhala umuzwe ethi ngiyamzonda umuntu wesilisa kanti waya kumuntu wesilisa ethemba umuntu wesilisa njengegatsha engawathemba amaphiko awanikezile. So ngithi ke madoda asambe siyokondla izingane zethu esithole ngaphandle ngoba ziyasidinga izingane zethu. Asingadlulwa inja noma iyinja inuka ihlala ngaphandle ithuka ayiphume kodwa iyabancelisa abantwana ba inja iyayigada imdlwane yakho mawuthi uyaqhamuka uyizwe nje. So ngamanye amagama singadlulwa izinja into ehlala eminyango into enukayo ekwazi ugada abantwana ba izidle nendle kodwa abantwana bayabagada. Asingadlulwa ingulube noma ngabe ingulube ifosha odakene kodwa abantwana bayabancelisa. Ayime le game ake nahambe niyokondla abantwana benu ngoba lo mntwana ayikho into ebuhlube njengokuthi uhleli no fork and knife nezingane oyithanda khona ingane yakho elala ingadlili. Akondliwa ingane ngoba kungenzeka lo muntu ongamoni ngena nguyohlupha isikhulile ingane engabe yaba responsible yazama ukuyipatanisela yafunda ithi mayisikhulu uyivakashela emsebenzini isiyimanager usuthi ndodana kodwa uzange uyinake isenca uyigazi lami uzalwa yini siyangila sufundile sengiyanga sekuvaleni ngithi ke onke amadoda bonke abantu bese awambe yofuna izingane zakho musukuyiphika kulungile ukuze ipheni yamanje ukhale manje kwenzeke konke kodwa igazi lakho yigazi lakho. Bese ngithi kubantu besifazane musana ukulwa namadoda ngezingane noma wena ungalwa high and low kodwa ingane yamdinga uyise yamfuna nje uyise wakhe yamfuna nje ukuthi ngiyafuna ukuyazi identity yami uphu ba ngiyafuna ukuzazi uphu ba musukulwa nikeza ingane ilungelo layo noma ngabe wakulahla kabuhlungu inhliziyo yakho igayibozi kodwa ingane inikeze iprivilege yayo ukuthi noma ngabe ubaba wayo uyisidakwa kodwa iqiniso lithi ubaba wayo ngoba njengoba wena ulwa noyise ngengane yakho awuyazi pain oyenzayo enganeni njengoba ingakwazi ukumbona uyise wakhe. Ayime le game yokuthi ningondle abantu besilisa, ayime le game yokuthi nina abantu besifazane nilwe ngezingane zethu singakwazi ukuyibona. Abanye bathanda ukuzondla kodwa inkinga unina ngoba ufuna ukulwa ngazo. Angigcini ngokuthi ngaphezulu kwakho konke yondla umzali wakho esaphila. Musa umenzela imicimbi emkhulu engasekho egameni lakhe kanti awukazi umthekele ngisho uKFC esaphila. Uswenza imicimbi emkhulu kodwa esaphila umzali wakho akazi umthekele nje ufike nje uphathi street wise 2 mondle umzali wakhe aphile akubusise
umzali esaphila. Musho umzali ukumgqokisa isudu enhle ebhokisini kodwa kwazi umthengele phila. Awunawo ngisho awunayo ngisho ugqozi lokuhamba naye emcimbini umkhomba ukuthi umzali wami lo, kodwa mayiseshonile umthengela amasudu abizayo usumfaka ebhokisini. Musho ukumthengela ibhokisi lika 20,000 kanti awukazi umhlalisa endlini enhle umthengela ibhokisi elinamakhethi amhlophe kodwa akaze ahlale ikhethini lendlu yakwakhe bekungamasaka empuphu. Mthande umzali wakho, ubondle, ubanake, mvakashele manje ephila, ungamkhathazi usiyomvakashela ethuneni usiyokhuluma naye engasakuzwa. Thanda abazali bakhe, ayime le game yokuhamba iminyakanyaka ekhaya, awusabona wena waziwa. Mawufika nasekhaya ufika wedlula, akubuyele emuva. Uthanda abazali bakho, uthanda izingane zakho, uthanda unkosikazi wakho, uthanda ihlobo zakhe. Ayime le game.